Ibhokisi yani manje. Ibhokisi lela motini apha. Angisebenzisa ukuhamba nawo ngithi. Kanti sogcina amabhokisi siwahlanya. Yebo ngiyahlanya kancane ngithi emlungu vela belungu bahlanya. Lalela Dolly yini lo middle name yami. What is my middle name? If you can guess my middle name, ngiyokunika 100 rand ngithi mina ngithathe imali yakho 100 rand. Bani? Sicharere. Yabona yona sawudosile. Wrong answer. Wena ungiphendula kabi. Mbani Cherere manje? Hayi cherere, sicharere. Cherere. Yamuva lo manje uyangicala. Kana ngibani middle name yakho? Middle name yami. Anginayo middle name. Unayo? So why you in the slim eksanyanga kasivuka nje? Elungu nabo bangisanganisa ngendlela ngime kuyo lengibuke yona. Nalona la yangisanganisa. Ama complain. Endlini ninye kubangela yini kanti? Akusimi nginikhola. Ngiloyo uhlala lo belungu nabahlala khona akusimi ngithi mina vele. Ekathi ngiphithithele nabo baphithithele. Laba bona kubelungu laba so. Ufuna kubalungisa nyana. Ufuna balungise njani? Ufuna batshala batshala yini? Bachazele. Bachazela yini? Bachazela ukuthi ngicela uhlale phansi. And then? Ngicela babhizi sekuseni. Omuntu indawo ngendawo. Bakuphithela bakulandzela. Yayiba like ngiyakuva sisi. Maye ubanike itemo sitshwala nje bato relax ngathi. Bathi wena unatha kakhulu mngani. Yabona bahlebana belungu ucabanga. Mina ngivumela belungu bahlala ngamla ngabavulela inyawo ngathi mehlala phansi hlala la. Ngiyela basafuna ukungihlebe futhi. Belungu bahlebane bathi. Bathi unatha kakhulu bathi uyimbombozi. Unatha kakhulu. Wena. Basho njani? Mina ngibamba le bhodlela lesavana lapha yolahla. So bayagula ngibo labo banathile mos lapha namabhodlela khona ngibo. Manje leso leti drong letingaka. Ngibo babuya ngale tshwala babuya ngaye idindlini tabo. Edindlini labo lokungaka. Bobuda nawe le tshwala ngangena nyalo babuda le tshwala le ubuyaphi? Kunebheshinda nemfihlelo. Kumdeni yakho athi ngihambe emsebenzini bye bye. Isala amabhodlela